Dudlu madolo kaMantanzi, angithuki wena, ngithuka uthando. Diye Bongi okaMancinza Mpanza, nami sengithi ake ngilobe iheheba lakho ngoba ngiyakuthanda into engachazeki. Mathabekhulu wami ngedwa, sanda nezwe phela, wena ukimi, mina ngikuwe, siphila impilo eyodwa futhi ungukuphila kwami. Sithandwa sami, njengoba usebenza kwa Home Affairs kwaNongoma, konke kusezandleni zakho. Ngisacela senze ipasi elilodwa bese sifaka isithombe sami nawe. Lamapasi esinawo siwadabule bese sisebenzisa elilodwa, sishintshane ngalo ipasi, umtshele kwalo manisothandweni. Mina ngashela izintombi zangempela ngiyisonta ingalo, kodwa ngathi uma ngibona yakwaMpanza kombuzi ngadideka impela. Phela wena Mathabekhulu ogcwele imbenge uyisiteshi sobuhle. Uthando insavu nsavu, ngathi uyabukisa ubuhle kuwena, ngathi abazali bakho abazali ngathi abazali bakho babelaya ngenkathi bekuzala. Ukube waba isiphuzo wawuzobe iyogisiphi yona eyehla kamnondi emphinjeni. Ngichazwa ha, hey, okay. Yingakho ngangihamba o8 km ngizoshela wena, futhi ngangisaba ukuthi uzothathwa abanye, yingakho ngangena nasegcekeni ngithi ngikufuna la. Hey, hayi, ke ngokumsaba ke lokho umbhemu lo mbhemu. Awu, kodwa walizula isikhanda lami, umqondo wadideka kusenani, ngoba 2022 April sigcine sibopha ifindo, namafa onke ngawafaka kuwe. Hloniphile, uhloniphile lokho ababaze njalo. Ngibonge nakubhuti wakho umphathi Mpanza kombuzi ngoba wagcina evumile nawe, yize waqala wateleka mangifuna usuku lomshado, vele athatha isithuthuthu aphele endaweni, kodwa wagcina egoba uphondo. Mina ngiyinsizwa, ngeshela wena, ngiphinde ngeshela ubhuti wakho futhi kuba akhiphe usuku lomshado. Yimina ubaba weintombi ezimbili nezinsizwa ezimbili, uBoy Bafana Sithole Joba Jobe, osebenza kwaNongoma kwasasa.